Makhelwane. Makhe unjani? Hey, ngiyaphila masisi ngeza kwe. Siyaphila ngani yakwethu sihlala ukushisa Hey, khona lashisa impela shisa. Yazi ngisho selisi liyaphola kodwa uzwe nje uthi hayi. Kunesifudumezi. Kunesifudumezi. Hey, nami ngixakekeleke nje masibisi ngixayeke lesimane. Lenze njani manje? Hawakusena nokhululiwe nezakhe. Usephinde okhulelwa nikhululiwe? Ekhulelwaphi? Engabe wamfunani umntana? Ngiyathuka phela muthi ukhululwe nezakhe ngiyathuka. Akakhulelwe kufuna bakubo kwengane yakhe ke leyo ukugcina esithathu. Usigaxa. Hayi bafuna ke kuthiwa khona no anti bakhe ke babuyileke bathi bafuna ukubona umntwana. Hayi ke suke isidumo ke manje ukhululiwe sekufanele ahambise ingane ke siyazama ke siyaphithizela ke egcikeni siyalungisa ke sizama lapha nalapha sesimthungelele nengubo ke esashishwana ehambisana neduku la khona ukuze afike nje ahlonipheke phela mase ehambisa ingane nje sekushoda lapha nalapha makhelwane. Ngifuna ukuthola ukuthi ngizwa kahle nenkulumo ukuthi kubizwe ingane kakhululiwe. Manje ukhulile usephithizela uyathungisa ngoba kwenze njani? Cha, kanti ubani makasigaxa uba uma wengane? Angiphiwe yena okhululiwe. Ngididwe lelo lokuthungisa, uthungisa into ebhekephi ngoba phela kufuneka ingane. Hayi yena nje kwakho uthambisa umntwana. Umuntu akahlukaniswa nengane yakhe emasibisi. Usayili nje uhamba nenqola yakho nje kuyaziwa nje lokho. Angeke nhlukanise umuntu nengane yakhe. Wematha. Ngizama ukuhlanganisa lento eyikhulumayo ukuthi ngiyakhumbula la kahle engqondweni nami kuyabuya ukuthi uyiseka kakasigaxa umdubu. Impela yena kanye. Wangashongo konje ukuthi umdubu uhlukene nokhululiwe. Cha phela bahlukana kodwa ke manje angeke sazi ngoba phela into zeingane angeke sazi ngeke sikhulume sezesigamanxe eindabeni zeingane emakhelwane. uMakaThangithini. Ngicabanga ukuthi bekuDisemba. Sizwe lapha kugigizwa lapha ngaphesheya kuthiwa kufika izintombi zaphesheya ukuthukela zakubo zalapha kaNdaba ngoba intombi yalapha kaNdaba isiqomile umdubu. Manje ke wena usuthatha ukukhululwa yomthi ifuhlehlele lapha ngaliphi? Angazi ke phela angazi impela nje mhlambe babuyelene angazi nje into yabo futhi ngiyathanda ngoba uyasho ukuthi uqomile intombazane leyo kaNdaba iqoma umdubu hayi ukuthi imganile ayikho nje into ezovimba ukukhululiwe ukuthi benze noma yini abayithandayo nomdungo ukhululiwe phela uma wengane futhi nanesizulu siyasho nje sithi umfana mesezalisile intombazane so kusefana ukuthi leyo ntombazane isumkayo umfana lo weMakaThangithini manje nje angisiboni isidingo sokuthi aze kuthiwa ukhululiwe ngasakwazi awusiboni nje awuyiboni nje into eronke kulento ukuthi uthatha ingane uyophisana ngayo lapha emzini yabantu iyozenza umakoti ongemakoti izozenza isilima lapha lokuthi ithi mhlambe ifuhleleka lapha naboka kubuka mntu uyabona nje ba uthi lento mazana yaKaNdaba iqome ubaba wengane kakhululiwe kusangenzeka noma yini makhelwane kusangenzeka neBhayibheli liyasho lithi oseshayila kakayosi noseyosila kakayidli noseyidlile useyidla icala sokukhulunywa ngalokho phela amakhulu lapha kwiTestament elidala sokukhulunywa lokho nje ngithe kuwena kade ngikutshela lento ngithi hlukana neBhayibheli ngoba awulifundi iBhayibheli liyakwehlula yabo lezi zintomazana lezi zingane kwana zakho lokuzixoxa uthi uzithathe eBhayibhelini angazi lento ngoba ayikho ngisho kumchachazo incwadi yenganekwane hayi angazi noma uyithatha kwinqolobane yesizwe noma inqolobane yakho ulokuthatha ukuthi iBhayibheli ayikho into ekhulumayo izinganekwane ngisangiyakhumbula khona ngisazi noma kwakhuluma uPaul ekhuluma nabaseGibhithe angisazi kodwa ngiyeke lento kaPaul neGibhithe ayihlangani masibisi yabona mina uthiwa bengifuna ukufunda ngeBhayibheli bengizobuyela kwaSonto Skole ngiyofunda ngeBhayibheli into engizelekela kuwena ukuthi njengoba ukhuliwe ke hamba lapha ihambisa ingane ezofika hlonipheke nje emakhelwane ukuthi ungiboleke ibhakede lamakhekhe ke phela ngithi siyabhaka amakhekhe ngizofuna ibhakede lamakhekhe ke azofaka kulona ke elizoba clean nje lifike libukeke ngoba futhi makhelwane wena uyixoxa kabi ngoba sazalwa nawe ngalezi ayikhathi sina sasitshela ukuthi umendo uyantshontsha sasitshela lokho nje nokhuliwe ke lokho azokwenza njoba yalapha kubo kwengane nje uzofika ahloniphe emakhelwane afika akhushisele aclean akhamanzi apheke enze yonke into bambone nabo ukuthi nangumuntu okuthatha bambone nje usewuntshontsheleke kanjalo umendo wematha uyabona yini ukuthi udayisa ngengane ufuna uyophithisa lapha lokho izenza isilima lapha kulo kaMdu udayisela ngokukhuliwe ngempela lokho ephithisa lapha iphithisa zonke inhlekisa lapha yena lokho engene ephuma nami nezishweshwe namaduka atshekile ezenza umakoti ongacacile kusho ukuthi wena ngokomthetho umuntu okufanele agane la endaweni unomusa wakho ukhuliwe akufanele agane fanele agugele ekhaya wena ufakazi unomusa akazangaza untshontsho umendo wena nje owazi kahle akho mendo nje untshontsho waziganela kahle nje la ngalibalela akazange lokho yophithisa libezenza umakoti wesilima namaduka atshekile hayi
Hawu. Kodwa ke nawe uyasho kunomusa ke ukhululiwe losikhuluma ngami usuqhathanisa nje ingane zethu makhelwane. Makhelwane nginikeza ibhakede lelo lamakhekhe ngiyaphuthuma. Ayehlula wena. Anginalo usuku lonke. Kulungile uthi ngikuthathele ibhakede lelo. Ungakasukumi ke wemakanomusa njengoba sibhaka amakhekhe lapha ke istofu lesi esikhona lapha ngibona ngathi sincane kanti sobhaka amakhekhe nje impela amaningi uyabona. Manje bengithi mhlambe kanjani makangiboleka lesala kwakho zivele sisebenzise zombili. Sibhaka nje kusheshe nje. Awuyavuya Sof. Maye nayi test ngiqongela. Ngikunikeze ibhakede nginikeze istofu. Ngoba bawudanse kwaze wasi. Awusesena makhelwane. Lalela akumina wathi thenga iqhuqwa nele stofu ngeke nje nginikeze sami istofu. Ngeke nje uyasibona sami istofu futhi sinjani? Ngeke nje makhelwane nginikeze istofu kwabhakede longabane ngakuniki. Hayibona imhlolo yami bo. Uzonginikeza ibhakede inambisa umbondweni. Hayi bo masisi uyabona kuzoba buhlungu kusasa maye sembese ukhululiwe wena singasakwembisi ngisho nangeduku lokusula ubuso. Kuzoba buhlungu. Awusale lapho ngokuthathela ibhakede libe lokuphupha la mphupho wamaphupho. Joseph Andile. Wena uyinkinga kabi wena. Ngokuthatha ibhakede lelo ungeke phansi ulibuyise futhi ibhakede lami ungayi kokunikela ngalo lo unikela ngengane. Singadlala umasibisi ngeke impela ukhululiwe wena uzogana. Khululiwe uzogana impela nje. Hawu umasibisi baba nomona baze babe nomona nangomendo ongisona wabo. Hayi uzogana nje ukhulu. Futhi ngishaye kuthiwa kufanele akotiza azenzeni azagawula ingqayo egcekeni ngiyohamba ngiyomgawulisa. Kana khona uzogana. Ngeke ngihlale no antu angeka mina endlini yami. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile laba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakhona ngiyabona ukuthi fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ingane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.